ngithelele no-poison ngivu ophela mina sengehla dala bengitshela bethi ntwana ishube emanje ngibafakela ipressure ilokithi abangazi angithi lezi dingisineke ubekezele uye kukuba ntekenteke ucindezele sebethi ntwana igelekele upelepele masifika busho iqonqo impempe angithi lezi dingisineke ubekezele uye kukuba ntekenteke ucindezele sebethi ntwana igelekele upelepele. Wake up yapha lapho. Usakwazi kabe yameli kusuke kuyagcinana la stage ndoda laphana ndoda try thini. Ukasho dashini. Hayi kabe yami right number. Wefethu ungangikhumbuzi lezi zinto lezo. Akhumbula ngishaya ofana lo fana ngangishaya la endlini lo fana engandlulwe evela avuka ekseni nje ahlale nje asineke la asisangane lo fana ngimkhumbula lo mfana la. Engakubulala ngesibhaxulo kwangandlulu ke kofana lokuyana injalo lento ayigezi lento injalo ivuka ihlale anginyanyisa ufana inuku man shit enkabe yami cha phezulu ukuthi ngiba personal ngoba ngimfuna umuntu ongadluli umuntu ovuka kusena engandluli shit ayi alright kabe yami The start of life is varsity life. Sifunda okuningi sibona okuningi. Mobiles uyatitise. Nomntwana ushiya ugogo umthembisa impilo right. Manje uyaclub nomjito ushaya incwadi. Blinding king urumza. Late time mali zingesipani ngoda libona ubuhle bengana. Funa ukudlala ngayo. Yeah. What's that? Away bro. Kabe urumza wakho unentombi phela lana akutshelanga bro ngathi mfethu akacabangeli mfethu akanitshelanga mfethu manje uthi ngizohlala kuphi mfethu imagine ngithenge ipizza mfethu kumele ngihlale phansi ngidle mfethu ngizodla mfethu uzoyidla wadwa vele ngayidla noma mfethu since ngidubulile uthi ngithi ngizomupha but then siphothe ukuthi ngidle ngeke hayi uma ukuthi kabe lokhuthi ikhona indlu la endlini sesingadlela khona la mina nje esinga phela cha sengisho lekhulu nane sauce isosi ibabayo futhi no ngidinga isosi la so isosi awidingi na hayi wena futhi ilokhu pastista hayi kade ngokuthi unganawo hayi uvayela ukuthi lo udlala dog uphuthu hayi bebe ngisela put away nah bro we don't need to put away you go fast away thank you dog ali onye room leni oh niko nje sithi kungola kancane kodwa this is my room this one oh this one I see dog I see so you go by you go by uyibona ko ophakala abantu laba Adidas nah dog I mean your name oh igama lami yeah hayi ungibiza ngophila Phila abantu bami abangibiza ngophila ngidla nabo izinto eziningi abafana bami it's committee for dog TK yeah awubekela sidle mfowethu yakhe ikwamila uyakhumbula ngitshela ngoloshunu wesosi yiwo lo sauce lo wenze lento bemnandi kakhulu uthi asidingi mfethu sauce la inamasosi yayo lishandisi inamasosi awo akhuleka soshaya akhuleka ungabisawazi beke hayi woza la okay ibeke khona la kabe yami okay ibeke phezulu nosimo yeah hayi no ngizoyivula ngizoyivula relax okay right kabe mfuli nani aromesi ke namhlanje my dog mayile mjitselele lo room zakho hayi khohle lo ngiyamazi lo usuthi yabo nje ubelele kanjena nje umuntu osuthi ngiyamazi sidla njani sicishe umunye lo mfethu mfethu lo muntu ngiyamazi mangabe leli lambile lo muntu akalali kanje yabo kulela njani
Umayelele lambile ulunyawo ngathi walikhipha embedeni angazi kanjani lulenge kodwa. Vele lulenge nje. Yabo? Hayi aphelele kanje esinye isandla siba kwi headboard engathi usibeka khona yabo. Engathi umuntu olele. Lambi yazamula yabo bengakazami nje kuzidala lambile. Nangisasidla. Udoda lenzani lapha? Hayi Yela ngizomsindo wena. hayi siyalokhu nje kambe Abese ngeke. bengibona ukuthi asibe siphumile. Mhlambe sokhula sesela ngasekhishini kambe angasambe kishina ngasambe. Mfethu yabo kambe usuthi mina lo wena usuthi wena. Ya. Usuthi nje wena. Ayikho into elambile. Ya ngisuthi. Usutha ngisho. Ya ngisuthi. Ya, ungali ukwenza ngathi usuthi lapho usuthi. Usuthi wena. Ubulele futhi la. Ya. Sek. Usuthi. Ya ngisuthi. Asambe nje. Hlalensha. Uyazi mlambi uyazi ngambi yazi indlela mhla lokusini. Damn it. Zinda. Ukala ungivuse uma ngimsindi nje. Hey, Roms. Roms akamanje. Amba kahle Roms. Khathele mfethu. La iphepha lakade ngilibhala ngikhathazile kakhulu. Amaphepha. Yo mfethu. Kodwa yazi ukuthini? Sure. Asikhona lezomphaphambisa. Kodwa ngeke ngibone mfethu. Really, dog? Yeah. Tell me about it, man. Ihlala ifloor 4. Floor 4. 4. Oh, I got a lady too there. Yeah, indlela ngani mfethu. Yeah, what happened? Mfethu leya ngane leya ngiyayithanda. Ithatha inhliziyo yami. How come on? Usuyayithanda? Impambelile mfethu. Man. ngapha. Ngaphansi isuitcase ngasindo mfethu mahala. Hayibo. Ngihamba indlela ngapha ngiyoka ilift mfethu kusuka lapha ezantsi. Kanti ucabangani? No, you can't just get a number, dog. Ngivele ngacasuka ngaphela no. Ucasuka kanjani manje ngoba manje uyiphathisa isuitcase, which is a good impression, yabo. Uzwe kahle kokuqala. Manje masusulapha. Come on, man, come on. I know you can do better, man. Hayi. Sangisembe wona Roms uthi ngomsiza. Akodakhuleka ntonami. Phethe mina wena. Phethe isikhala kahle. Awunayo ifoni sikhala la. Hello. Hello Mseto njani? Ngiyaphila. Yakomba uthe uhlala floor bani? Floor 4. 405. Yeah, 405. Hlala nawo sika. 405. Yeah. Okay. Oh, hayi. Alright. Alright, ngeza ke ngiza no rooms nje njengamanje. Ya urooms ngizoza naye manje. Oh, okay, bye. Oh. So girl, nginindaba ne? Kuza boys ayeza manje. Boys manje. Khuleka, awu2. Okay, mina ngihluphanga. Khuleka ze kuhlupho yedwa wakho. Owami. Yeah, relaxa. Hayi, nawe. Relax. Bayeza. Okay, it's fine. Roms, siyakhona ke manje na. Manje 405 siyakhona. Imake yabona ke rooms njengoba sala lapha 405. Yonke into engiyenzayo nawe uyayikopela vele mina ngiphethe la ngane yabo. Yonke into engiyenzayo nawe uyayenza ngala, Ya, asambeni nje ngamanje. oyenza kwintombi yakho. Ya, engenza kwintombi yami, wena uyenze exactly. Asambeni ke. Hayi budodi. Ndoda ngithe mase sifika khona phakathi. Hayi manje, akwazi ukangikhophela into engenza manje. Oh, okay. Ya, sambeni. Ndoda. Hayi, phela ngiyashesha ukubamba. Oh hayi, ngcono uma usheshe ubambe khona phambili lokho sokubamba. Phela isikole ngisolo ngenxa mhlawumbe Ngikhophela kakhulu inkinga. hayi uthi nje into esoyichazile iyenza njengoba injalo nasephepheni. Phela kwazi ukuthi ngikhophela kakhulu, akunona phela iphepha.
Anganiyo into engiphasisayo nje lephepheni. Akuloyo. Mhlawumbe nami lengane ngizoyithola uma ngenze njengobuya nje. Okay, kodwa hayi manje masesifike khona phambili. Okay. Kodwa sema ngithola ama-chain la nami negqoko. Ama-quantum la. Hayi kanjalo. Uyabona ke ukuthi ngithola ngendlela e-wrong. Kumele ngifane amacephe ukuze Rose. Hayi, uzayenza ngendlela yakho kodwa nawe uyibonayo. Nale lift ithatha kancane ke manje. Hey, yabo asibeshaya idebhisi. Hayi. Yini idebhisi ezinde kangaka? Hayi ndoda. Ithena ungikopele mase sifika khona lapha. Mama usukopele indlela engaka? Sesiyafika manje. Wena into ofanele uyenze, wenze into engithe uyenze mase sifika khona. Hayi ukuthi ungikopele indlela engaka. Asambeni. Awu be. Ha, ngane nje. Uyahlanya lo mfana. Uyahlanya manje ukuthi uzothola lengane. Lengane ifanele umsentshure. Imina phela lo. Hayibo. Ingane empofu. Uyalo. Ngizombhazisa lo mfana. Oh baby. Baby. Hayibo yini manje? Hayibo Rumza wathani manje? Hayi kanjalo Rumza. Hayi kanjalo. Hayi kanjalo. Hayi kanjalo. Hayi kanjalo. Hayi kanjalo. Utheni vele ngayo? Nakho. Sicela uhlanje intombi yaRomza. Sicela uhlanje intombi yaRomza. Hayibo. Kwami hlala wena. Konke khona ukubothi yenzeke hey. Inyanga sakho la. Yini manje? Sondela. Uyahlalela wena? Suka hlala. Yini? Ubona nje intombi yaRomza Ngintombi yakho mina. emphulula intshebe lapha. Ngintombi yakho mina. Awuzama ukulala ngomhlaba. Hlanga impama. Rumza ke ngimele mina le nto le. Manje. What's Hayibo. Ngicela umxolisele Rumza. Yini lento ayenzayo? Yini lento ayenzayo? Bengizowenza lo lendlela. Uyahlanya kodwa mina ngizobona intombi yami. Mina ngazi bengilandelelana. Kodwa kufanele ukuthi ngihlanje impela. Kodwa ngicoza ukuyihlala kanjani. Usuka phi mama? Hayi. Ngicela manje ngithenga ice cream. Kuthi ukhula down ube right my next. Ngithelele no poison give. Aphela mina sengehla. Dala bengitela bethi intwana ayishube. Emanje ngibafakela ipressure. Ilokithi go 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 go